Thokozani emakhosini, thokozani zindlondlo, thokozani zalikazi, thokozani bantu abahloniphekile. Sakhuluma noMamlambo Sompiso Somnandi Gawule Ezizweni noShaba Mhlonishwa. Hayi bo ngokode ephalamende, koko ephalamende. Makube ne-debate. Mamlambo Sompiso Somnandi Gawule Ezizweni noShaba Mhlonishwa. Guys, ngicela ukuthi niyekele ama-foreigner please. Yekelani lama-foreigner. Hayi bo, ha. Ngicela nibayeke. Awucabange nje uzothenga itamati ye-2,000 and then uthenge i-braai pack ye-10,000 kumuntu omnyama. Hayi, nithi sidleni vele, sidleni. Ama-China eze nebhizinisi, ama-foreigner eza nobuchwepheshe bawo. Senifuna ukubaxosha? Hayi ngeke, ngeke. I-shop yomuntu omnyama yesizwe sakaShaka iyadura. I-braai pack sizoyithenga nge-50,000. I-rice silithenge nge-20,000. Itamati ngoba ku-owner abantu abamnyama ema-tuck shop. Yekelani lama-foreigner nini, yebenini, hayibo. Hawu. Mina mangiye eSwatini khabo ngihamba nge-passport. Mangiye KZN hayi i-ID vele ngiyana e-taxi laba ngibuzi ne-ID. So hlukanani nama-foreigner please. Siyigazi elilodwa sonke. Hawu ukanti uphi uMandela mabavusa uMandela? Aniyenzi leyo nto leyo ukuthi nifake amasotsha, nifake amaphoyisa, nifake ama-taxi association ukuthi kuliswe ama-foreigner. Vusani uMandela. uMandela uthi one blood is for all nations. One color is for everyone. I-color one woman. Uphi Bob Marley? Bob Marley uthi no woman no cry. Nina ngasikhathi leso nizophikisana nomthetho. Babavusa balele-ke, vusani bona-ke bazikhulumele. uMandela uthi igazi eli-one nation. Kwasho uMichael Jackson, wathi uMichael Jackson different colors one nation. Ngiyala nami ngivumelana nabo laba bashilo lokho. Akekho umuntu la uzoxoshwa la. Akekho. Abosisi bethu lama bashade bathola amadoda la eMzansi, aboSkwiza, amaZimbabwe, ama-foreigner. Hayi. Akho gazi lizochitheka la. Taxi association or not, Ramaphosa or not, namavoti wakhe. Angivoteli political party mina. Ngiyeza manje kuseni ningikhiphe ngiyohlala esigangeni nabantwana bami ney'ngane zami. Akekho umuntu engizomvotela mina. Azange abone uRamaphosa okokuqala alo noMalema. Azange abone uMalema alo noZuma esitikini. Yini into engizoyivotela mina? Ngivotela ukuthi siphuze amanzi angcolile, aligeza amanzi oqala nje. Ngivotela ukuthi ama-toilet ayanuka. Ngihlulwa ukugeza ama-toilet. Ama-toilet wasemikhukhwini niyahluleka. Imikhukhu igcwele ithe sapha. Nifake ama-green toilet kunokuthi nifake ama-toilet aflashwayo. Ngivotelani mina? Ngivotela ukuthi kune-HIV la eMzansi. Ngivotela ukuthi kune-TB. Ngivotela ukuthi kune-asthma. Ngivotelani? Khulumani nami nini. Wozani-ke ningibulale-ke ngifele into ekhona-ke. Wozani nizongikhipha endlini eyami ibhakhodi clean. Hawu. Ngizothini mina abantu